ngaphandle kwakho Nkosi Jesu angilutho Noyise wenkosi yethu Jesu siyabonga baba kuseyilezi insuku uNkulunkulu wethu ophilayo nonamandla onke siyabonga ukuthi sikhumbula usuku olukhulu la uNkulunkulu wethu ongcwele wasithengela khona insindiso walenga eCalvary walenga ngenxa yephambeko zethu ukuze thina sibe nokuphila okunaphakade siyabonga siyamukela ukuphila uNkulunkulu wethu ongcwele nakulesi simo esinje sevirus segcwele umhlaba wonke siyamukela ukuphila esakuthengelwa insindiso esakuthengelwa eGolgotha thatha ilungelo nendawo ekseni egameni elihle lenkosi yethu Jesu amen. Ngiyabingelela abazalwane bonke emakhaya nababukeli bonke ngiyababingelela egameni elihle nelinamandla igama lomfeli wethu Kristu Jesu. Nakulolu lusuku lwanamhlanje sisabukele emakhaya noma sisalalele lelizwi namhlanje ntambama izwi lesithathu sokhuluma ngalo lashiwo uJesu Kristu elenga esiphambanweni. Bengisafisa nje ukuthi bazalwane sikhumbule ukuthi umhlaba wonke ubhekene nalesi simo esinzima ese-coronavirus egameni likaJesu. Sizonqoba ngokukhuleka bazalwane kodwa okusele kakhulu ukuthi uNkulunkulu uzosinqobela sisaqhubeka sikhulekela leli gciwane uNkulunkulu sesinqobela. Okusalayo bazalwane ukuthi kusathiwa asisanitize izandla. Enhlizweni yami kuvuke kakhulu ukuthi engathi besingasanitize impilo zethu ngezwi likaNkulunkulu. Usho njalo uPsalm chapter 1 verse 2 uthi sanitize impilo zethu ngezwi likaNkulunkulu. Singagcini lapho siye emthandazweni usuku nosuku sisahlele emthandazweni kuJeremiah 33 verse 3 uthi uNkulunkulu asimbize uzosizwa sibonise izinto ezinkulu esingakazi siyibone. Namanje umhlaba sisacabanga ukuthi uyabhubha uKristu Jesu ufuna ukusibonisa isandla sakhe sensindiso phezulu kwempilo zethu amen. Namhlanje ke bazalwane sokhuluma ntambama ngezwi lesithathu elashiwa uKristu Jesu elenga eGolgotha. Lilapha yana sivuleni izwi lenkosi John chapter 19 John chapter 19 verse 26 no 27 lifundeka kanje bazalwane. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Izwi lesithathu leli bazalwane elashiwa uJesu Kristu elenga esiphambanweni. Uma ebheka ababeseduze lesiphambano ubona uma wakhe uMary emi nomfundi ayikade emthanda kakhulu. Uthi ke kunina uMary, mame bheka indodana. uMary masithi umama kaKristu Jesu. uKristu Jesu siyazi bazalwane ukuthi yebo ngokwenyama wazalwa uMary. Kodwa uma siphinde silibheka izwi lenkosi kuLuke chapter 1 verse 33 ingelosi ifika ngekhathi ekhulelwe uMary ekhulelwe emisela ukuthola uJesu. Liyafika ingelosi iyamchazela ngoba wayimangela ukuthi kokwenzeka kanjani ukuthi athole umntwana engazani nomuntu wesilisa noma engazani nendoda. Iyamtshela ithi lokho okukhulelwe kungumoya, ukhulelwe ngomoya. Okusho ukuthini nalokhu? Kusho ukuthi uKristu Jesu akayona umuntu wenyama, akayena umuntu wenyama. uKristu Jesu umuntu kamoya. So ubelokhu ephila wazawe kufanele azalwe enyameni azophila kanye nathi.
ukuze simamukele, ukuze izwe limamukele, asifundise umthetho simamukele. Ingakho afika ngenyama, kodwa yena akayona umuntu kamoya. So sazalwa thina, sizalwa ngenyama, saba senyameni, saphila. uKristu Jesu wasifundisa indlela. Uma sesegolgotha esethi mame bheka indodana, wenzani uKristu Jesu nalana? uKristu Jesu wenza i-spiritual handover. Useya handover izinto akade eyiphethe yena njengomuntu kamoya. Ubekade ezelwe ngomoya ngoba uMary wayengayazi indoda. uKristu Jesu wayezelwe ngomoya, so namhla wayezelwe ngomoya. So ubephila kithi thina sabantu benyama. Namhlanje wenza i-spiritual handover. Uyadedela ukuphila kamoya. Nathi sizalwa ezweni likamoya. Uma simamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, simukela ukuphila ezweni likamoya. Simukela ukuba sizalwe, nathi sizalwe ngomoya oyingcwele. So uJesu wenza the spiritual handover ukwenze eGolgotha. iGolgotha among other things ezenzile, isenzele nathi ukuthi ngezwi lesithathu sizalwe spiritually. Indaba yomKristu, indaba yomuntu ezalwa kumoya iqale eGolgotha mhla uKristu Jesu enza that spiritual handover, unikela impilo yethu ezweni likamoya. So uma sesisezweni likamoya, sithola the spiritual daughters, sithola the spiritual mothers, sithola konke kamoya, sithola amadodakazi kumoya, sithola amadodana kumoya, sithola omama kumoya. Namhlanje ingakho ethi kumfunda ekade emthanda nangu mama. Ingakho ethi kuMary nansi indodana, ukusho kwispirit, ukusho ezweni likamoya ukuthi spiritually sebezomukelana ezweni likamoya. So izwi lenkosi uma lithi thina abazalwane bonke abamukela uJesu Kristu, uma bemukela bakholwe egameni likaJesu, bakholwe ngomoya nangeqiniso. Yingoba thina siyandlula endabeni yenyama, siyandlula ekubeni abantu benyama. Uma simamukela uKristu Jesu, samukela ukuphila ezweni likamoya njengalokhu esho. Siyandlula enyameni, siyakuphi? Siyezweni likamoya. Ngoba thina asibona abantu benyama, thina asingabantu bakamoya. Asibona abantu bokuphila enyameni, asibona abantu bokukhuleka enyameni. Uma sifuna ukubona uKristu Jesu enza izinto empilweni yethu, noma sifuna ukubona uKristu Jesu esiphumelelisa, sinqobele ezintweni, kufuneka sidlule simamukele uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Uma simamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, sibe sesingenezweni likamoya, yila esikwazi khona ukuphila ubuNkulunkulu, yila sikwazi khona ukuphila sesinakho konke. So uKristu Jesu uma sesizweni sikamoya akukho ukulahlwa. Uma ungakabi noKristu Jesu, ungakamukeli njengenkosi nomsindisi, uma ungenabo abantwana, umama onganabantwana, kodwa kuKristu Jesu sesimamukele ezweni lensindiso, singena thina kwi-spiritual world la khona uba nabantwana abayinqwaba. Bonke abantwana abazelwe ngokomoya oyingcwele noma bamukela uJesu njengenkosi nomsindisi bangabami uma nami ngisezweni likamoya. Uma senimamukele uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, bonke abazelwe bangabami. Wonke umntwana omzalwane uyingane yami, kusho ukuthi ngicebile. Yingakho ethi kuAbrahamu uzoba nabantwana abangangeinkanyezi noma abangangehlabathi zolwandle. Nami nginabantwana abanjalo. Uma sengenile esivumelwaneni ngamkhetha uJesu njengenkosi nomsindisi, ngoba uyenzile ihandover elenge eGolgotha, wenza ihandover, wanikela ukuphila okungaphakade, wasenikela lento yespecial word ukuthi thina siphile ezweni likamoya. Umntwana noma omusho ongenayo umzali, ongasenabo abazali enyameni, uyintandana kanabo abazali, kodwa wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, usengene ezweni likamoya. And ezweni likamoya
spiritual mothers and the spiritual fathers. uJesu akusekho ukulahlwa, ukhona konke masisemukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Wenze i-sacrifice elenge siphambalweni, wenza that handover, wanikela ngathi ngempilo yakhe ukuze thina singene ekuphileni okungenaphakade, kodwa singene sikwisezweni, kwi-spiritual world, singasekho enyameni, siphile kwi-spirit. So wonke umuntu omukela uJesu njengenkosi nomsindisi ubizelwe kwi-spirit world. Mame nayi ndodana nangu umame. Wonke umuntu kusho lokho kumoya. So wonke umuntu ungene ngegama lika Jesu, wonke umuntu usengene kwi-spirit. Omamukela uJesu akasaphili enyameni, ngoba thina bazalwane indaba yaseGolgotha, it was a crucial moment. Kwakungemnandi la uJesu khona ezosidilizela zonke lezo zinto, ezosidilizela ukuphila okunaphakade, ezosidilizela ukuthi sidlule ekubeni abantu benyama kodwa sibe abantu bakamoya. Sisadlula yonke leyo ndaba yathengwa eGolgotha. Indaba yethu yathengwa eCalvary. uKristu Jesu enza the spiritual handover, esidlulisa ezweni lenyama wasingenisa ezweni likamoya. So masesikholwa inkosi uJesu, asingakholwa abazalwane sibambelele entweni zenyama, asingahlali enyameni kodwa sidlule simbheke uJesu njengenkosi nomsindisi nosenzela umusa ukuthi sibe yindlalifa kanye naye ezulwini. Thina asisebona abantu balomhlaba, singayibhekeli phansi bazalwane, singazinyezi bazalwane. Thina salala esiswini sikaMaria kanye noKristu Jesu, ngoba sithengiwe thina ngenani eliphezulu, inani likaKristu Jesu. Sinabo mama spiritually, sinama sons and daughters spiritually. The handover has been done. Yenziwe handover eGolgotha ngegama lika Jesu. Yenziwe handover bazalwane, yenziwa spiritual handover. Wasinikela ukuthi singene ezweni likamoya. Ezweni likamoya asibheki izinto ngendlela abantu abayibheka ngazo, asiphili impilo ngendlela abantu abayiphila ngayo, ngoba ezweni likamoya yila sinqotshelwa khona uKristu Jesu. Lathi khona usenzile saba ngaphezulu kwabanqobi egameni lika Jesu waseNazaretha. Mame bheka indodana, is a spiritual handover. Ndodana bheka unyoko, is a spiritual handover. Akusikhona kwenyama, wayekade nikela ukuthi yena njengomuntu kamoya funeke mayisehamba nathi singene kwi-spiritual world, singene ezweni likamoya. Yingakho enikela konke ezikithina ukuthi sisale siphile ngomoya, bese thi bonke abamkhonzayo abamkhonze ngomoya nangeqiniso, ngoba yena umoya egameni lika Jesu. Asithandazeni. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, liphilile linamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, the spiritual handover owayenze eGolgotha. Wanikela ngempilo zethu, wanikela ngempilo yakho Kristu Jesu ukuze thina singene ezweni likamoya. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele nonamandla onke. Thatha ilungelo nendawo, thatha ilungelo nendawo, libatshazwe, lidunyiswe, liphakanyiswe igama lakho ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya egameni lika Jesu waseNazaretha ngokuthamela lenkonzo yezwi lesithathu elashiwo uKristu eCalvary noma eGolgotha. Iyaqhubeka isession yethu ntambama ngo-6 kuye uFacebook nakumedia nje oyibukayo. Iyaqhubeka lelizwi naku-YouTube, uzophinda uqhubeke uthole isession elandelayo yenkonzo elandelayo. uNkulunkulu anibusise nonke nisahlele emakhaya. Let us sanitize impilo zethu ngezwi likaNkulunkulu. Sikwenze kwenyama, sanitize, sigeze izandla, kodwa nempilo yethu sigeze ngezwi likaNkulunkulu. Siqhubeke sikhuleke egameni likaKristu Jesu asambulele izinto ezinkulu. Isikhathi esihle lesi bazalwane sokuhlala sihlale kuNkulunkulu. Wonke umuntu ubeke yonke into phansi. Isikhathi esihle sokuhlala kuNkulunkulu, silalele izwi lakhe. Isikhathi esihle sokuhlala sibe semadolweni, sithandaze, sifuna ubuso bukaNkulunkulu egameni likaJesu. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya. Amen.